uma amabhunu ethi azosiphatha sifake ekhoneni asihluphe ukudlula amangisi, kusho ukuthi thina kofanele ukuthi sisukume, siboycothe, sidube, senze konke. Kodwa uma ingalungi lento yofanele ukuthi sithathe ikhali silwe. Lenkulumo eyalethwa yilamaqhawe amabili yayisuka kulokho ukuthi kwaba isinqumo sentsha esasithatha sasinikeza umotherboard ukuthi sithi akwenziwe kanje. Sabuyela lapho ke sacabanga konke lokho. Uma sesifuna ukuthi manje sifuna ukuqhamuka ngendlela yokugcina engeke iphinde iphume, asisuselanga nje khanda. Sakhumbula amaqhawe akithi abasihola baze bafika lapho khona bathi akube khona umkhonto wesizwe. Manje uyabulawa yonke into nje ngoba bibulawa yonke into. Kulapho ke sathi khona uma kunje ngeke sesolela ke ukugcina manje. Uma lamadoda amabili exoxa athi lolu daba siluse kwi-leadership, mhlambe naye ibizwa kuthiwa high something ngisazi nami. Ngithinta lo mlandwana ngoba ngifisa ukuthi sibe serious ngalokho esikwenzayo. Singakwenze ngathi senza nje njengoba kwenza ne-ANC. Thina singabokugcina kufanele silithathe izwe lethu noma kumnyama noma kubomvu. Inhlangano yokuqala abavumelana ngayo ukuthi kusho uXhamela wathi wena uzoyibeka Diba enhlanganweni ye-high command. Kazi high command ngicabanga njengalabo abanye. Maye babu wanda msebenzi. Nangempela wafika uMadiba wayibeka. Abadala abazipolitiki kakhulu bathi yila bafuna ukubulalisa abantu labo. Abayivumanga ekuqaleni. Baphuma bejabhile labo bobabili. Bathe uma sebehleli wathi uXhamela, Diba senza iphutha. Kufanele ukuba sibriefe okuyena umuntu esimaziyo lapho ukuthi ipolitiki uyazi kakhulu. Khona elinye ikhehla nalo laliyazi kakhulu ipolitiki. Ngoba si right asikho wrong. Si right. Ukuthi isikhathi besisincane. Uma kunomhlangano omunye amini ungawukhuluma naleli ikhehla wathi uye lapho ucele nje ukuphuza itiye nalo. Bese nixoxa kahle lolu daba. Baxoxa ngempela lagcwala lathi swi. Wabuza imibuzo eminingi. Waphendula uDiba wayizwa kahle indaba. Eseyilalele enesineke. Umholi owaye nepolitiki kakhulu. Wayesethi sengikuvizile imfono. Uze kahle. Yabona kwi-NEC ezayo. Kwi-high something ezayo. Kufanele uphinde zokusupport. Nangempela kwenzeka lokho. Yasupporta ngempela kwavunywa ukuthi isikhathi sokuthi uliwe sesifikile. Yaxoxa indaba kwavunyelwana. Ngifuna ukuthi sazi ukuthi lokho esikwenzayo senza hayi ukuthi siqale into entsha. Senza
umlando okhona obonisa ukuthi asiphumanga endleleni sisahamba ngale ndlela ukuthi le ebesihamba ngayo kuqala ayisifikisanga lapho besiya khona le izosifikisa noma kumnyama noma kubomvu ngoba into esiyenzayo akuyona into esiyiqambe nje okokuqala kwakulwazi ukutrainer singamasosha nokuthi kwenziwa njani mawubhekene nesitha uyiwa kanjani kuso uya nje ngesiphongo noma uyacabanga wenze konke sasingenalokho isikhathi sokuhlala kanje sikhulume konke lokho kodwa kubalekile ukuthi manje ngoba sesiyenye into manje enye inhlangano manje sisacwa izwe lonke kufanele sizazi ukuthi asidlali nakancane yathi uma isilungisiwe lento base kuthiwa ngoba i-ANC le ehlalela yaxoxa lokhu yavumelana kwakusenento kwakuthiwa i-alliance inhlangano ezaziholwa i-ANC ngoba ngaleso sikhathi sasingavumelekile ukuthi thina abantu abamnyama singaba senhlanganweni eyodwa nabelungu noma namandiya noma namakhaladi lokho kwaholela ukuthi zonke lezi zakhe inhlangano zazo kodwa zizohlangana ku-ANC kukhona i-South African Indian Congress Congress wamandiya kukhona ubani okhumuleni Colored People's Congress yamakhaladi banokhumuleni kukhona Indian sesishilo Congress of Democrats yabelungu kukhona ke i-trade union kwakuthiwa yini yona mayiphelele South African Congress of Trade Unions SACTU zasisebenza ndawonye lezi eziwu-5 itheki i-ANC masithatha isinqumo sokuthi siyalwa manje base bethi ngeke sikwenze lokho singabatshenanga abanakwethu kwaba khona umhlangano futhi wesibili owaba khona ubusuku bonke baze kwasa ngakusasa ekugcineni bavumelana bonke base kuthiwa ke iyoqanjwa kanjani lenhlangano ngoba sikwazi ukuyiqamba ukuthi u-ANC fanele ukuthi siyiqashise leyo nto siyezwana ufuna umlando wethu siwazi singasho ukuthi sathina saqhamuka nje sasaqhuba umdala kodwa sishintshe indlela esasihamba ngayo uma sekuvunyelene baxoxwa kwavunyelwana kwaphikiswana kakhulu hayi ukuthi kwakudlala ekugcineni kwavunyelwana kwase kuthiwa igama ke umongameli wangaleso sikhathi inkosi uLuthuli wayesexoxa indaba ukuthi thina abantu abamnyama sinendlela esenza ngayo izinto uma silwa ngenduku intonga sticks noma kuxabana abantu ababili balwa kanjalo kodwa kunento yokuthi uma lo nomunye bonakala ukuthi uyamehlula lo nomunye uyamshaya kunelungelo lokuthi akhulume into asuke ethi ngayo hayi ndoda usungehlulile
mhlambe kuba khona abazi ukuthi kushuka kuye kuthiweni malujo kusho njalo khona nokunye kusho uma esesho njalo ngokosiko lwethu awubusamshaya lo muntu uyamyeka iphele impi kwaziwe nawe wazi ukuthi awangishaya kwasha kwavuka wayisethi kodwa uma lo oshaya omunye engafuni ukumyeka ngoba ethi ngiyamshaya ngoba uthi ukuthela osukuma abantu bamvimbe lo bamlamula uma sebehlukene athi lo ngoba uthi ukuthela abese khokhobe emlandela lo emzini wakhe ufuna ukumshaya impela uma esefike esangweni usuke esefike kuwe kungaseyona lempe benilwa nebabili usuke kusho ukuthi usuke sekuyimpi le akuseyona le ukuthi benixabene uma uyindoda uhlezi la kusho ukuthi lo muntu usehlasela usapho lwakho nomndeni yinye into esisele yokuthi uyisebenzise ngoba induku ngeke usayisebenzisa kunesikhali ke sisibekayo thina base-Afrika esihlala lapha esigade umuhlaselo umkhonto